Sanibonani ke ebongwele Ndlovukazi Ngiza nendaba wona uzanani nendlebe nangoku part 2 wamfana oyisatanist okhonza uSathane. Uthi ke usisi ke into ayinothisa ngumfana uthi wethanda ugqoka izinto ezimnyama. It's funny ke ngoba nami namhlanje ngigqoka ingubo ezimnyama kodwa ke cha izingangisabi cha, it has nothing to do with me, it has to do with the stories kamfana nali dukul pink. Uthi ke umfana ke into ayinothisa umfana esikoleni bengawugqoka omunye umbala other than black. Ngaso sonke isikhathi uthi masihamba siyofunda noma kuthiwa uyambona esikoleni nje wehlale umfana egqoka iblack phela. Uthi kwazi kwafika isikhathi saze saqeda esikoleni naye umfana nomfana waqeda evarsity nami zaqeda evarsity saqhubeka sajola. So umfana athi enene ucela from time to time ngivakashe eGoli kubo, so kubo sengiyaziwa naye ekhaya bayazi, but we still kept the agreement ukuthi ngoba mina ngintombi angeke ngize ngilale naye. Naye washo njalo wathi uzosebenza athi mase qedile ukuthola umsebenzi abe mase yaqala ke ayolobola ekhaya. Okay, umfana uthi after lobo busuku ke ngilale naye ke ngaleso sikhathi ngilale endlini yakhe eresi yakhe. Uthi angiphindanga ngaphindela ngabuye eresi yakhe because I was like ngeke I'm uncomfortable. Uthi noma engincenga nje ngavele nginqabeke ngithi ngeke ngikwazi ukuya lapha nazi ngangilalanga kahle ngakinyeka kwazi angicabangi. Uthi ke bese yavuma kathi okay fine uzombona umfana uzoya kubo eGoli bayohlangana. Sebeqedile isikole intombazana usewutholile umsebenzi nomfana uyawufuna umsebenzi akawutholi. Nangampela bahlangane no girl baye kubo kamfana. Kubo kamfana ke kusho ukuthiwa enene okay whatever abazo bangenzi lutho ngisho bangabonana because they need to keep an agreement between abazali babo nje abazali babo babekhulumile. Okay fine. Uguy still usazigqokela ublack wakhe uguy kusho ukuthi sishaya isikhathi la kufuneka khona kuyolalwa ebusuku. Makangena ugeli endlini kaGuy, hayi uthi nje umfana ukhona izithombe zabo babili eroomini la kaGuy. Iroom la kaGuy li outside building. Zikhona nje izithombe zakhe naye and nje kodwa nje kunama poster nje alabantu laba banama tattoo nalaba abantu abanamehla bovu. Uthi nje indlu kaGuy nje is just weird nje. Uthi ke okay fine bese ngithule but ngimbuza ukuthi hayibo bese yabasha athi no awuyazi movie ukuthi like nje uGuy is into ama movies lawa ama thriller noma ama horror movies. uGuy nje kabuki I romantic or ama love movies, ubuka nje izinto nje ezihlangene nokubulala nako konke. Okay, uthi ugirl that day mangikubo, that's when I started realizing ukuthi no man khona into off ngalona, especially now that sengima premises akubo. Uthi enene bese ngiyalala empedini angasho kuGuy ukuthi uzolala phansi exactly like nje ayibenza ngakhona eres. Nangaphela ukuthi Guy alale phansi ugela alale phezu kombhede and then bese basheshe balale because they were not studying. So nje by 9 o'clock ukuthi babe sesempedini ngoba ugeli ngakusasa she to go back home wengeke azahlala iweekend yonke. Hayi nangampela balale baxoxa baze bagcina sebeleleke bagcina bese uzumekile umfana ulele phansi ugeli ulele empedini. Uthi ugeli kuthi ngabo 12 ebusuku uyezwa uzwe ngathi kukhona into ehambayo la endlini. Manje uyasaba uqalaza because kumnyama thula. Abese uyezwa umfana engathi umfana uyakhuluma manje ngathi ukhuluma yedwa ukhuluma yedwa ukhuluma lento angayi understand ukuthi whatever it is. Abese eyamphazamisa umfana ambuza ukuthi hayi uright. Umfana athi no hayi ngiright ungangiphazamisi. Abese athi no can you sugesi ke because it's really uncomfortable ukuthi and then when you are meditating and in the dark. Athi umfana no it's okay, I'm okay with that. Aqhubeka umfana akhulume lezi limi zakhe. Uthi ugeli kungalaleki kuze kushaye u1 ngabo 1 atshela uGuy ukuthi ngicela ungiphelezele ngiyochama. Athi uGuy no it's fine, likhona ibhakede likhona la ngaphansi kombhede uzochama khona because angeke ukwazi ukuchama angesikwazi ukuthi sendlini enkulu in the toilet. Nangampela akhipha ibhakede ugeli bachama achama. But maka khipha ibhakede
umfana avula umbhede awuphakamise ngokusheshsha nje engathi into ephuthumayo usekhanyisile abese khipha ibhakede abese yamboza. Ugeli mase efuna ukuphindisela ibhakede yena ngaphansi kombhede uGuy athi I know it's fine ngizolifaka ibhakede alifake. Uthi uGeli ngithi mina hayi man why uGuy manje ngathi khona like uncomfortable mhlawumbe uthi in my head ngizitshela ukuthi okay mhlawumbe uGuy khona into zentombi ayifihlile la ngaphansi akafuni ukuthi ngibone into zentombi yakhe mhlawumbe khona intombi athana nayo la eGoli. Uthi kuse ngakusasa ekseni abese uGuy athi and then okay ngihamba ngendlini enkulu ngiyokwenzela ukudla and then ukuze ngibuye wena usuqedile ugeza wena ibuhamba uyugeza ugezele endishini kuGeli because isesowetho la. So ugezele endishini nje because phela ku-forum abakwazi ukungena endlini enkulu bahlala ngaphandle. Hayi nangempela ageze uGeli endishini. Uthi kufika into ukuthi ngalesikhathi uGuy because uyabona ukuthi ngathi uhambile uphume ngesango ngathi uyothenga izinto abazozidla. Uthi asale uGeli ambule ngaphansi kombhede. Kufika into nje ethi ngeke kumele ulunguze la ngaphansi kombhede. Uthi makambula ngaphansi kombhede yabona lento eround engishilo eqaleni yale yancwadi uthi inenkanyezi. Uthi khona la kunegazi khona la kunesithombe sakhe esibekwe center la leyo nkanyezi leyo kanye nophini kuhlatshiwe nje izinto but azihlaba ngesithombeni sakhe. Uthi umfana engathi manje ukhuleka kushuthi ukhuleka kuleyo into leyo engathi indawo yakhe yokukhuleka. Uthi uGeli bese yambuza umfana amlinde umfana abuye but ambuze angafuni ukumenza ukuthi abe aware ukuthi whatever that she saw ngaphansi kombhede was very scary. Abese yambuza uGuy ukuthi hawo kanti wena ungitshele ngenkolo yakho kahle usonta nkolo yini? Athi umfana ngakutshela nje ngathi mina angisonti. Athi pho why ngithe ngiyavula la ngaphansi kombhede ngathola. Uthi but leyanto leyana bese yabona igazi malomile seli brown. Uthi it didn't look like blood, it looked like paint actually or brown. Uthi ambuza umfana ukuthi and then yini le kwenzekalani la ngibonile la ukuthi unaleya circle o yale yancwadi oyifunda. What I know, it's a study that I'm doing, so I have to do that. Wambuza ukuthi isithombe sampo wayisifunani la ngaphansi with upende ubrown. Athi umfana no, I was trying to make sure ukuthi and then like uthi wachaza nje something that didn't make sense. uGeli uthi wathula wangasho lutho wazithulela wahamba wagibela ibhasi waya kubo washintsha ifoni washintsha inamba wangamhlangana nomfana. Umfana agibele aye KZN ayobheka uGeli. Akasamthola ngisho uGeli ecingweni uGeli umblockhe yonke indawo kuma socials. Akasamtholi agoduke aye kubo makafika egatini kusho ukuthi ke abese uGeli agcina sembonile ukuthi hayibo khona umuntu la lobubuso bufemile luckily abazali bakhe babengekho. Abese eyamngenisa ngene ekhaya kubo uGeli right bame kahle kubo. Abese uGuy makangena kusho ukuthi kubo kunamafoto kaShembe agcwele nje lapha ya kubo. Angena uGuy makangena athi ngcono sikhulumele eminyango ngifuna ukukhulumela la endlini. Yithombe zani lezi ezigcwele la. Uthi acikeke nje. Yithombe zani lezi ezigcwele la ngifuna ukukhuluma asiphumeni sikhulumele eminyango. Uthi hayibo wena mososukele eGoli waza la yini ekwenza manje ukuthi usukhuluma kabi. No angifuna ukuthi sikhulumele la lezi thombe lezi azikho right lezi thombe ezigcwele la endlini. Uthi ngambuka nangampela saphumela eminyango. Uthi wamtshela ukuthi hayi no leyanto leyana ngazi ukuthi why wangiblocker because no I was just doing a study and isithombe sakho genuinely angazi ukuthi safika kanjani kuleyanto because mina ithombe zethu ngangifuna ukuthi ngiyifake odongeni lami njengoba ufice ezikhona. Angazi ukuthi ke manje size sifike lapha ngaphansi nopende yindaba. Hayi uGeli uthi nje kube I'm convinced to a point where uGuy afile ngathi ngempela uqinisile uGuy. Uthi uGuy am convinced azakhali nangampela babuyelane futhi noGuy. Uyeza part 3 we sisiyamthemba umfana. Hey